Sanibonani guys, igama uNqabile nginiphathela amazibela asibongile ndadlamini zangomhla ka-30 April. Abantu bakodlamini-ke bagcine bafikile kombambo bezogcina isithembiso senhlawulo kaSibongile. Ushilo-ke umalume kakwenza ukuthi iy'nkomo eziyisithupha sendleleni, imoto nje eyithwele zona izozamula egcekeni kungekudala. Wabonga kuJangase. Uthe kusanjalo wathi kukhona nenye futhi inkomo yephakethe engiyiphethe. Wabekhipha isihasha semali wasibeka phezu kwetafula. Wase wathi uJangase, kuyini-ke lokhu? Wathi hhayi, lo mnikelo nje uphuma kuphetheni uqobo lwakhe. Uthi angiwunikeze nanguSibongile ukuze adlalele kude le nokwenza. Ukumnika le mali kuzokwenza ukuthi abone ukuthi kubaluleke kanjani ukuthi asuke eduze kwakwenza. Ha, wathi ukuthela uJangase. Wathi umthetho wenu niyangidelela nina. Nisuka le nize emzini wami nizongithenga. Wathi umthetho wenu vele nina abantu eninemali niyathanda ukusibukela phansi thina. Wathi uDeliwe, hhayi baba, hlisa umoya. Bazama nje ukuveza ubuntu. Wathi ubuntu bani? Bezongikhafula ngamathe ebusweni. Akusiyena yini indodana yenu ekade yehlenyuka nendodakazi yami njengechalaha? Namhlanje nizongithuka nizongithenga. Wathi uthi uyazama ukuchaza uDlamini wathi siqedile la. Thina singombamba sithengwa. Cala ningiphumele emzini wami. Wathi uyazama bandla ukunyuska esihlalweni uDlamini uzama ukuphuma nabo omkhulu kade efike nabo wathi ningakhohlwa imali yenu. Thathani imali yenu nihambe nayo. Asithengwa thina. Ngizwe ukuthi ngithini kunini? Hawu baphuma benyobozela. uDeliwe beloke engawasusile amehlo emalini. Esho ukuthi kodwa Nkosi waze wayiyala ngokuthi agane uJangase indoda enomthetho kangaka. Kube nje kuyangaye ngabe le mali isalile. Bezobona yena ukuthi uyisebenzisa kanjani ngoba uJangase ngathi usakholelwa kakhulu ekutheni yonke into kumele ihambe ngendlela. uDeliwe imali, hawu mawuphatha igama lemali angaphula wonke umthetho uma nje umnike nje imali. Hhayi-ke uSibongile ugcine etholile ithuba lokuthi ahlale noyise. Uyise washo ukuthi mntanami, kodwa uyazibona ukuthi seloke wavumela lo mfana wangena empilweni yakho ukuthi impilo yakhe imapeketwane kanjani. uSibongile wazama ukuthi agwajaze wathi, yazi mntanami ubuhlezi umamatheka uletha ukuqhakaza kule ndlu. Kodwa nje manje usuthi uma unyathela emagcekeni kube ngathi unyathela phezu kwezinto ey'hlabayo, uhlezi unyukubele. Wathi baba, ukuthi nje kule nsuku edlule bekade kukhona ubunzima empilweni yami. Wathi khuluma nami mambambo, bekade kwenze njani? Ubaba uSibongile wakhala straight zaze ehlele inyembezi. Wathi usukhala phela, ngithe khuluma nobaba. uSibongile wabindeka kwanzima ukuthi asho ukuthi yini le yenzakalile. Waqhubeka-ke umbambo wathi, Sibongile mntanami, ngiyazi ukuthi ngibuye ngibe nzima kuwena, kodwa wazi ukuthi yonke into ngiyenza ngoba nakho ngifuna ukuvikela wena. Ngathembisa uma wakho ukuthi ngizokugada mina. Kumele ngisifeze leso sithembiso. uSibongile wathi yebo baba. Wathi ndodakazi yami, angifuni uphile kanje manje. Ukube nje wamyeka lo mfana esakuphule kanye inhliziyo ngabe asikho la sikhona namhlanje. Kodwa-ke nginesicelo esisodwa kuwena. Wathi yebo baba. Wathi ngicela uhlukane nalo mfana wakaDlamini. Wathi uSibongile, khululeka baba, lowo mkhumbuzo wadlula. Wathi ngingajabula ndodakazi. Wamxhawula kuSibongile. Uyise emxhawula embonga ukuthi ngampela usezomyeka ukwenza. Kanti hey, asazi guys, nasekuqaleni wayehlezi lishumayele leli vangeli uSibongile, kodwa ekugcineni hayi sihlezi simbone sekwenza futhi esewele ezandleni zikakwenza futhi. Asithembe ukuthi kulokhu ufunga kokugcina kiso ukuthi uphumile kukwenza. uPhetheni ugcine efonela uNomfundo-ke acela ukuthi behlangane. uNomfundo washawa uvalo lwameqa. Cabanga ukuthi uPhetheni usembambile ukuthi ngathi umudla ithende nomyeni wakhe. Ayi, semefika kulo mhlangano, hayi uPhetheni ikhanda belidumela nje. Washo ukuthi ngiyakukhumbula uNomfundo, ngisacela ubuyele emsebenzini. Wazama ukubeka izaba uNomfundo esho ukuthi ngiyakwazi ukubuyela emsebenzini ngoba umndeni wakhe uyamdinga umatasatasa. Wathi ngizokunyusela ngisho imali ibidabula. Wathi le nto akumayelana nemali madam,
Wathi pho yindaba, wathi indodana yami iyagula, wathi khulileka ngizoyikhokhela wonke ama-medicals akhe. Mekuwukuthi ufuna ukungena esibhedlela, private doctor, noma yini ngizokhokha. Eyi Nomfundo, wamane wangazi ukuthi athini. Wase wathi uPhetheni, yazi wena ubusufana nodadewethu. Ngisho noma ngibona ukuthi kunzima la endlini, bengimane nje ngixoxe nawe ungehlisa umoya. Wase wathi uPhetheni, yazi unjengaye ngiyambona ukuthi khona into ayenzayo ngasese. Wathi uNomfundo, hhayi asoze ayenza leyo nto. Umnumzane uDlamini uyakuthanda madam, soze akwenza into ebuhlungu kanjalo. Wase wathi uPhetheni, eyi angeke uzuze wazi. Lapho uyasho ngenhliziyo uNomfundo ukuthi yabo la ngiyabanjwa-ke manje. Hhayi bagcine-ke bephethe ngokuthi uNomfundo uzohamba ecabangisise le nto yokuthi uyabuyela nemsebenzini noma cha. Wathi akathembisi lutho kodwa uzohamba uyocabanga ngakho. Theme esuka lapho waya ngqo ehhotela la abhukhe khona benonjengayo. Ufica unjengayo usigqoke igawuni ulindele ukuhlwela la khona. Hayi bo, wathi bese ngithi ngiyokulanda kumele si-ode ukudla, sizo-odani i-steak, chicken, ama-chips. Wathi uNomfundo, ibizwa ngani lento esiyenzayo? Wathi ibizwa ngokuthi si-oda i-room service. Wathi ngisho le esiyenzayo. Wathi abantu ababili abathandanayo. Wase wathi kanjani kukhona omunye umuntu ozubuhlungu ngenxa yethu? Wathi le nto imayelana nale meeting akade unayo noPhetheni. Wathi uPhetheni uzubuhlungu ungitshele konke akuzoya ngaphakathi. Wase wathi unjengaye utheni? Wathi akubalulekile ukuthi utheni kodwa kuzomela siyeke lento esiyenzayo. Wathi uqonda ukuthini? Wathi ngiqonda ukuthi kumele sihlukane. Wathi wathi uNomfundo, ngithi masihlukane. Wathi indodana yethu izoba right njengoba yayi-right nasekuqaleni. Hawu, waqeda waqondisa ikhanda walibhekisa phambili uNomfundo, ubone ukuthi lento ayishoyo uyizwa ngaphakathi. Hayi wahlukumezeka-ke emoyeni unjengaye, bengakaze ayitshele ukuthi uNomfundo angaba nesibindi sokumtshela lento amtshele yona. Iphele lapho-ke guys, singakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibona guys, igama wanqabile nginiphathela amazibela asibongile ndodlamini iza ngomhla ka-30 April. Abantu bakodlamini-ke bagcine bafikile kombambo bezogcina isithembiso senhlawulo kaSibongile. Ushilo-ke umalume kakwenza ukuthi iy'nkomo eziyisithupha zisendleleni, imoto nje eyithwele zona